Ha, ke ropetse ka pelo maobane. Eya. Eya, ke a hlaloganya malome. Oh, okay. Hey Abdul, yini le kade uyikhuluma manje? Event. Nakulona event. It's Chivenda. Ene cha, benikhuluma ngeSpedi. Aw, Abdul, thini ipeti siyisebenzisela ukucenta. Nina niyayikhuluma. Unangijwayeli ngikabi. Niza kungena ngenduku ngefast. Oh, okay. Abdul, next time ungasho ukuthi uzongena ngenduku. Akuzwakali kahle. Oh, angisiboni isidingo seshawa. Angisiboni isidingo seshawa. Angoba imali iyagezana. Angisiboni isidingo seshawa. Hayi, awangithusike yamazi mengiweze qhamuka kwena. Angithi phela wena uthi awusiboni isidingo seshawa. Mina-ke ngithi awangithusi lawo mazi mayiqhamuka kwena. Ingoma lena engiculayo. Musungithatha nje kanjalo. Hayi ingoma ngiyayazi yona. Kodwa wena ngendlela ocula ngayo ngathi suka ngaphakathi. Ipersonal lento. Hayi bo musungijwayela kabi wena. Musa ungijwayela kabi. Ngiyageza ke mina. Ngiyageza nje ungangijwayeli kabi. Hey nina hey. Ubawashiya insipho la phansi. Hayi akungimina mami na sekuphele u2 days ngingagezi. Kufanele ukuthi uwashe insipho phansi. Uyabona-ke into engishoyo. Hayi mina kade ngigeza mhlambe weli.